Sana Sami. Kanjani? Alright. Oh, baby. Yini inkinga manje? Ngakubamba wa. Kwenzakalani? Yo. Ukuphi izolo? Ngikuphi izolo? Bengisekhaya uyazi ngihlezi ngisekhaya. Isikhathi bani? Isikhathi bani? Manje imibuzo iqhamuka yonke. Pendula lento engiyibuzayo, isikhathi bani? Oh, yo. Okay ke ngabo 6 I think. Konje boqokeni? Hayi mina ngisazi ke. Umbuzo ngaka baby yami. Boqokeni. Okay, if you have to know. Bengifaka iskipa esi white, ibhruku elimnyama, amateki white. Kahle kahle kwenzakalani? Yini futhi yona le? Kusuke lo. Sobani umjidelo nawo mina la. Okay, ngibambile. If you must know ke. Mina Sibusiso uyangijabulisa baby. Ngani? Sibusiso afana nawe baby, okay? Sibusiso uyangimamela, Sibusiso uyangibona. Sibusiso yonke into, Sibusiso mangimdinga uhleza khona. Wena awungiboni. I mean, ngikukukhumbula. Ngokufuna ungibambe baby njengakuqala like you used to do that. Yakhumbula sana sami sisathandana. Ngiyela. Treat me all along nje ngislima mina nje. Ngiyatext ukuphi ngicela ukubona ngivakashele. Now you're gonna play victim. No. So mina ikhalo zami azibalekanga kuwe as a woman. Kumele ukhulume. Khuluma yini ukukhuluma? Khuluma nami njengomuntu wakho. Simple as that. So mina you shoot wena unotice yonke into engizama ukuyenza kuwe. Yonke into ngiyazama. I try by all means empedeni. Yonke into la endlini kumele iyenziwe yimi. I'm sorry, iqiniso lababa kodwa Ya baba. it is the way it is, I don't know. So uqhaza ukuthenga lo. Ngichaza lento engishoyo. So asikisi mangabe iqiniso libuhlungu. Azento le. Nje kumosha isikhathi nje. Ngikuthini? Akuthini nje. Uthi kumosha isikhathi. Why nje asingaveli sihlukana? Yesho? It's been 2 weeks. Ngakubona. Hlezi unama excuses. Mangeke lay down. Umama yakusebenzisa every day. Even the 2 minutes ukuthi spend isikhathi. Well, okay. Ngitholile iqiniso. So what? Ayiphele lento le. Okay, fine. Cela iphumele. Ngizoncuma ngawe. Get out. Ngizokuma nesisela ngawe.